Yabona ke nkabi yami lolu uswazi engilubambayo. Ayi. Uyalibona uyabona lolu uswazi lentokazi. Eh, ihlale rest le ngane. Hoyi, phela unawuzazi izinto angithi umuntu wasemakhaya. Lalela ke khehla lami, ngifuna ukukutshengisa ukuthi sizinsi hawu wemzulu. Yini manje? Awulaluhle unyanya mfana. Utheni mfethu? Hey, lehlile alibona. Ya. Hey man. Awuweka kwangathi kwehla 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 nje uswazi lentokazi lapha. Yazi ke mfana kithi ngagcina ungahlangana into ezinhle. Ave ungifaka ngekhanda mntanami. Mfana awushone khona mngani wami. Usho kanje? Phela la yabona lapha mfana kithi uzokondliwa nje mfana. Lapha Awuthi ngisasephatha ifoni yakho. Ah, bewuthanda wafu uyithanda izinto kodwa nawe. Sawubona. Yebo sanibona. Hawu sorry yazi bengikufanisa nomunye umuntu yazi. Ungifanisa noba? Hayi ngeke umazi. Nanokuthi sengikhangwa nje nangamakha engwezwa lapha emotweni. Asibonge bhuti. Awu, ngibone udilaya nanemoto, ngabe khona inkinga? Hayi lutho ayikho inkinga nje. Kuwumkhuba wami esengihambe ibanga elide ngithi ukucheck imoto. Yebo ngiyabona. Angazi noma izinga lami lempilo liyangivumela ukuthi ngincome umuntu. Hawu, engani usuqalile ukungcoma. Ya ne. Uthe enye into uyaye uthi uyayikhuluma ungakhulumeki uthi uyayichaza ingachazeki. Hawu. Uma ngekho into ozoyisho ngcono vele uthule. Ngiyakuzwa. Cha nkosazana ngoba ngilibona uhambo lwakho ngenzeka luselude ngicela ukungandi ngenkulumo. Engingakusho nje ukuthi ngiyafisa ukubona unyathelo emagcekeni asekhaya. Kuyisifiso sami esikhulu lokho futhi saphakade. Engingakusho nje kuwe, cela ungiphe iy'nombolo zakho. Ngisuke eduze kwakho ngikhulume ukuze ngizwe ukuthi wagcina uhambe kanjani ohambweni lakho lanamhlanje. Ngiyacela nkosazana. Yazi ngithanda isibindi sakho nokuthobeka kwakho. Yazi abasandile abantu besilisa abakhombisa imizwa yabo kubantu besifazane abanothile. Yazi ngicela ungifake inamba yakho ngizokuthinta mina. Kodwa sisi bengicelile ukuthi kube yimina othatha inamba yakho ngoba kungenzeka uhlezi ubhizi. Hayi relax. Airtime into ekhona nje. Contract. Eish. Oh nakho ke. Buza ngisave inamba yakho. Kungithe ubhutuba. Yo. Nkosazana ngedlulisa isixolise kuleyo ndawo ukuthi nje sikhuluma ukukhuluma okungaka ngingazazisanga. Mina ngumzongo akwadlula isibongo. Ingabe inkosazana yona ingakabani? Hayi mina ngitokaza kwakuthelezi. Awushenge sokalisa ngqengele nyamani phungasha. Waze wamuhle. Hayi ngiyabonga bhuti. Uhambe kahle. Eish. Phuthume khehla, phuthume mfana manje. Phuthume. Hayi khona hayi. Letha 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 inombolo mfana, letha inombolo mfana. Cha inombolo phela ngithuli uthathe yami phela. Ah, kodwa mso. Wa wabhayiziswa yini? Angibhayizisanga sikhulumile naye. Yabona nje ukube ngivele ngayiyela mina mathupha ngayithathela le ntombi. Ayikho indaba yakho wena. Awuthi ngivele ngiyoyibhavela. Hawu.